Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Izingane Zesthembu. Amakhosi Mseleku Mayeni no Makhumalo. Makhumalo uyapretenda comment section le. Mayeni rude. Mayeni akamfuni Makhumalo la inyathele khona. Makhumalo guys uningi. Ake ngizama ukwenza imfishane le video ngoba sisaxoxa ngothando nesithemba siqedile mina nani kodwa ngisasama questions ke manje ngibheke comment section yami ngibuka ukuthi isikhulunywe kangaki lento eyodwa mase ngiyayiphinda ingakho uzothola ama video ka fix ungathi uphinda into eyodwa ugcina ungasayithandi ayikho inkinga kwelami side ngenzela ukuthi ngiqhubeke nama video guys ukuba kwisithembu angiboni ukuthi kunomgomo wokuthi amakhosikazi akhona azofana ngibala ini ukugqoka inhliziyo ukucabanga uhlobo lomsebenzi ilana ke kuzoloku kune clash khona udu because mina into engiyibambayo into esho ngathi wena une understanding yokuthi abafani ngeke bafani ngisho kini nama siblings anifani nithanda izinto ezingafani okubahlanganisile ukuthi babe no husband oyedwa kodwa akusho ukuthi bazofana i-background yabo ayifani ungenza ukuthi omunye uphuma emzini wa street kakhulu kungenzeka ukuthi omunye uphuma la uthola ukuthi basheshe bamyekele ukuthi azenzele izinto ngendlela abona ngayo ukukhuliswa akufani ngisho nathi nje asifani singaba ku age group efanayo kodwa senze izinto ngokungafani sithande futhi izinto ezingafani bona nje babe nento eyodwa abayithandile efanayo ngizothi yodwa masikhuluma iqiniso abayithandile efanayo lena ke number 2 sikhulumela phansi sesenzele egameni lokuhlonipha imali phela nayo ayisali ngaphandle ngoba phela ubaba Mseleku mayethi amakhosikazi akhe ku-season 1 bafika ne-suitcase yena wakhuphuka nabo wabenzela izinto wabakhela uyiprovide yona yonke indawo okusho ukuthi bawabona amandla emali noma ubuhlakani bakhe akunankinga futhi nalokho cha akunankinga sizokwazi-ke manje ukuqhubeka sikhulume kahleni sizokwazi manje ukuqhubeka sikhulume sihambe ne-storyline khona nje ngithi last week obedino ukuthi ngithi uMseleku uzoba i-traditional man kanjani ingane yakhe ayishiye ngaphandle ngoba phela lokho kokuba i-traditional man kuhamba nokuthi kunemigomo nemithetho yempilo oyilandelayo yingakho nginilandela indaba ende ngompumelelo oyindodana kaMseleku ngobani usezivezile njengokuthi ulolu hlobo luka baba indoda yomZulu manje lolu hlobo ayilona lutheni ukhona izinto ezibalekile njengoba elapha ya into ayenzayo uyenza egameni lomndeni into ayenzayo uyenza ukuhlonipha nesibongo nomndeni nemvelaphi yabo so akakwazi ukufika ke sethi ngilolu hlobo mase kuba khona izinto ezisala emuva ezihambisana nale identity aseyikhethile angithi lento ifana nani ifana nokuthi ufike uthi wena ngenza isibonelo ube yi-traditional healer mase uyi-traditional healer sekubuza ukuthi impepho ke ethini awusazi lutho ngempepho uyabo sengisho into enjalo la ngesikhathi abanje indoda yesintu indoda yomZulu egcina amasiko nani ayikwazi ukusala into esiphathelene nabantwana bakhe ngaphandle akakwazi ukuba namakhosikazi mase kuba khona unkosikazi osalayo esengene kule umbrella yokuba i-traditional man comment section ke guys inkinga nami angeke ngize ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi
oh umdala noma umncane ukuze ngiyi-understand i-comment yakho. Ngivele ngifunde i-comment ngithi oh ayi ucabanga kanje, kodwa bese ngisho kulapha kuMakhumalo noMayeni. Mhlawumbe mase kuqonda nje ukuthi ngeke babe yi-uniform, ngoba manje kunale mpi yokuthi because uthanda uMakhumalo ubona uMayeni e-wrong, because uthanda uMayeni ubona uMakhumalo e-wrong. Kukhona la baphambana khona ngenkulumo sibona kahle ukuthi kodwa le yokuthi-ke ubani ongafuni omunye, ikhona kubo bobabili phela, ngoba ngiyasho ukuthi bafike bathanda into eyodwa efanayo, u-husband. Unumber 2-ke siwukhulumela phansi mina nani, lo usuhambisana nama-benefits lawa abakuwona. Angithi mase nihleba nina nihlezi nithi-ke ngeke bephume vele, ngeke bephume, kusengena unumber 2-ke lapho. Kodwa ekuthandeni into eyodwa la sithi khona la into eyodwa abayithanda sikhuluma ngo-husband wabo. Manje mase ubala i-fashion nani ngivele ngibone ngathi sesiphethwe ubungani. Mase siphinde futhi senze i-competition ngomsebenzi, abasebenzi nje e-ofisini elilodwa. I-office abareporta kulo elilodwa ilela eli-number 1. Uyabona? Manje ngeke uthathe konje sengikhohle ukuthi uMayeni usebenzaphi mase umfanisa ne-radio presenter. Uyabona nje ukuthi inhlakanhlaka akuhlangani, kodwa ngiyabona nami ngiyaqonda kancane ukuthi isithembu lesi senza kube nale competition, nokuthi nala ongasadingi khona ukuthi compare, kuzohlezi kukuthi 1 wenzeni, 2 wenzani, nani. I-fashion sense nje nathi siyithi silingana, asiyithandi into eyifanayo. Ukubona kukhona nanokuthi ubani omunye ngiyalinganisa, ngiyayibona nje ngisho into iyinhle esitolo kodwa egcine engayithathanga ngoba ingahambisani naye. Ayibone ukuthi yinhle, sengikhuluma ngempahla, ayibone ukuthi yinhle kodwa agcine engayithenganga ngoba ayihambisani naye, abe nje nento ekweyeyakhe. Asho futhi ukuthi kuhle lokhu, mase uyambuza ukuthi awukuthengi ngani? Hhayi angikuthandeli mina, ukuyizwa leyo nto. Manje-ke lana ku-comment section ngizama nami uku-understand-a, ngibuye nga-understand ngoba ngiba confused. Omunye uthola ukuthi athi uMayeni u-rude, yes, uveza ukuthi uMayeni u-rude kodwa i-comment yakhe yonke yona i-rude. Mase ngithi nawo kanti kukanjani? Mhlampe wena ukhomba ukuthi lona ukhomba ukuthi uMayeni u-rude, kodwa-ke wena-ke unjani, awukho rude. Sengibambaphi i-comment yakho mase uyibhala, mase uyibhalile i-comment sino-stupid, sino-bullshit. Hawu, uyabona ukuthi manje seni-rude nobabili, noma kuwuwena wedwa ubona ukuthi u-rude, ngoba mina ngiyanqaba ukuthi singaze sihlale etafuleni elilodwa, yabo, ngoba ifanele ibe khona into engiyibamba ngithi cha ngempela u-rude. Kodwa-ke kube ukuthi ibe i-episode eyodwa noma amathathu ngithi lokhu yakukhuluma kwakhe waba rude. Ngimangale-ke futhi ukhulume ukuthi wena hayi nje mhlawumbe uthi nalokho ku-stupid, yabo. Mase kuba i-comment yakho ifane nalento oyichazayo, yabo. Well guys, ngoba ngikhetha ukukhuluma noThando Nesthembu, ngikhuluma ngesithembu, kusho ukuthi ngiyodideka udu, ningamangali manje nithola nje ngenza ividiyo. Lokho engisuke ngikwenza mina yikho lokho engikwenza la ngamavidiyo, ngoba ngisho nje ukuthi hayi mhlawumbe asi-understand-eni lokho. Ngaphezu kwakho konke, ukuba no-husband oyedwa akusho ukuthi bayi-uniform. Banamaphupha angafani, iyifiso ezingafani, bajabuliswa into engafani, iyodwa noma zimbili izinto abayithanda. Ama-benefits ahleli ku-number 2, u-husband abanaye. Angiyivaleke le video, yazi ngenzelani guys ukuthi sisazokhuluma ngoThando Nesthembu and kuzoba nzima ukuthi njalo makuMakhumalo she's a pretender, makuMayeni she's mean, she's rude. Kanti sixoxa nini ngento eyenzekile-ke ku-TV show nge-episode, siqhubeke. Uvela ume lapho, kodwa nakhona akusiyo inkinga. Inkinga-ke mina angithandi laba esikhuluma ngabo kwesinye isikhathi kube sengathi asibahloniphi. Also-ke indaba mayiyinde-ke musuke ungivalela mase uyithatha ngokuthi ngoba awuyithandi leyo phathi yendaba usuyangivimba. Hhayi, ngeke yenzeke-ke leyo ngeke. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga mqedwa. Bye.